Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Noxolo episode le ekhuluma nge-stepmother osenqabeni nendlu wakhipha iy'ngane lezi azithole kumshado. A stepmother from hell. Ibhlungu-ke le ndaba. Ikhona ivideo eke yatrenda, I think 2 months ago mangaphosisi umama obekhuluma nengane ethi vele anginandaba nawe, anginandaba nemizwa yakho, nginendaba ney'ngane zami ney'hlobo zami nosisi bami, noma wakho wakushiya futhi nobaba wakho wakushiya, awuzukuba yilutho. Angazi uma nayikhumbula yini leyo video. Ngizoyifaka-ke ekugcineni la mangiqeda ukukhuluma niyibone leyo video. Lana-ke Uthando Noxolo bayibone le video because ibigcwele ku-social media platforms. Abantu besho ukuthi kuyabonakala ukuthi stepmother ngoba sizwe indlela akhuluma ngayo. Yes, iy'ngane ziyahlupha iy'ngane nje asingakuphiki lokho ziyadelela futhi uma kuyi-stepchild omunye uma wakhe umfaka imfundiso embi nogogo ngale kwisadi likamama bafike bemtshela izinto mayesefika ngapha ku-stepmother abe ne-behavior ebhedayo. Nayi-ke kodwa into noma umbuzo masiqeda ukwenza i-review la ukuthi ubaba ubhuti umalume makwenzeka lo asethole naye abantwana ubaby mama noma beshadile bahlukana, wenze njani ngendlu? Uyakucabanga yini ukuthi lo azomthola owesibili kusangenzeka akhiphe lezi y'ngane endlini ngoba manje kukubo kalezi y'ngane ngoba ubaba wazo lokho ngeke kushintshe, kodwa lo wesibili ngoba phela uzoqhubeka nempilo kusangenzeka ayikhiphe ley'ngane makwenzeka ashone noma kwenzeka noma yini ngoba amaphepha lawa asenkantolo ahamba ngolwabo uhlelo ukusayina. Kuhamba ngolwabo uhlelo ne-contract yomshado ihamba ngolwalo uhlelo. Kodwa manje laba ababili abangabazali benze njani? Benzela iy'ngane ukuthi zingagcini zingasenalo ikhaya ngoba uzothola ukuthi laba abanye nje esibajajayo basemgwaqweni bakwisimo esifanayo, indlu yakubo yadliwa noma indlu kababa wabo yadliwa, bona kwatholakala ukuthi baphumela ngaphandle. Ngicela ukubuyela-ke kwi-episode le yakuThando Noxolo. Uthando Noxolo-ke luyifunile le family layithola uma bekhuluma nomntwana lo omdala uthi babili iy'ngane zikababa wakhe bahlala ne-stepmother. U-stepmother-ke usanda kushada nobaba. Ma emshadweni kababa ngathi akuphathweni kahle, u-stepmother akabaphathi kahle kanti nobaba wabo wagcine bashiya la endlini wahamba. Indlu yakhiwe ubaba noma wey'ngane lezi ey'mbili ongasekho obashiyile mangicabanga ukuthi bahlukene nobhuti. Angitholanga ukuthi usaphila noma usekhona emhlabeni noma akasekho, angikutholanga lokho. So u-stepmother naye ubekade eshadile wadivosa wathi kulo bhuti ulinde u-50 million. Into engiyibukayo mayechaza lo bhuti udonswe ilo 50 million ukuthi ashade lo mama noma lo sisi ngoba mayechaza uthi yena akazazi ukuthi ushade kanjani. Masilalela indaba usisi uthi yena ubelinde u-50 million masekuhlukanisa izinto lezi mabedivosa. Shuthi lo sisi weza nesitori sokuthi nje nayi imali engaka, lo bhuti wathi akushadwe ngokushesha noma usisi wathi akushadwe ngokushesha. Mase behleli ekhaya abasazwani kahle. Ubhuti-ke uyashiya, uthi isizathu sakhe sokuthi ashiye ingoba lo sisi ufuna kwenziwa izinto ey'funa ukuyena. Akanayo impatho, nabantwana bakhe uyabahlukumeza, naye futhi ugcine sehlukumezeka. So ubona ukuthi ungcono ahambe mhlampe kuzoba ngcono. Uhambe ngoba ethi yena uprotect iy'ngane. Noma singayizwa-ke kahle into ayichazayo ubhuti, ake siyithathe manje sithi uhambe mhlampe ebona ukuthi maye ngekho yena lo mama uzobaphatha ngenye indlela abantwana. Umama-ke naye ufike nabantwana bakhe la endlini. Mabehlele endlini uthi umama zikhona izinto ezenziwa yingane le esindala. Abazwani uthi igcine seyimthuka.
Angeke sithi ukhuluma iphutha lapho ukuthi ingane kungenzeka ukuthi igcine yamthuka ngoba nomntwana naye zikhona izinto azivezayo ethi abazwani nomama waze wagcine wamshaya ngeketela. Maye ilandela-ke indaba usisibani konje Nkos'yami lo oyi-presenter yale show sengimkhohliwe-ke ningixole kuleyo ndawo. Mayebuza into enginaka ngalo mama angazi noma uphazamisekile noma nje akekho right, uwumuntu ongekho right. Into ayikhulumayo akanalo iphutha yena, akafuni ukuvuma iphutha lakhe. Nale video le esiyaziyo uthi ucasukela ukuthi ingane yayimshutha, kodwa iyazwakala lento ayikhulumayo ukuthi ukhuluma kabi. Akavumi nalokho ukuthi bekungafanele akhiphe amagama anjalo yena emdala, ngoba wathi uma wakho wakushiya akakuthandi, nobaba wakho futhi ukushiyile, nami anginendaba nawe. Uyabona nje ukuthi uyayigqilaza ingane ngalamazwi, uyayihlukumeza. So into-ke manje ubaba ushiyile indlu washiya lo mama phakathi ney'ngane zakhe zikhona. Lo omdala kwiy'ngane zalo baba umxoshile lo mama, kodwa makufika ishow Uthando Noxolo uthi akabaxoshanga, bengabuya noma yinini. Mabekhuluma naye ngesimo sokuhlala uthi yena akanankinga ndawo futhi akekho umuntu amhlukumezayo. Iyaphambana-ke lento ngoba ubaba lo ashade naye uthi uhlukumezekile, kodwa siyabona ukuthi akafuni ukukhuluma ande ngamagama. Ingane le okuqalwe kwakhulunywa nayo ithi ihlukumezekile, kanti nengane yakubo le encane lo mama uzayiphoqa ukuthi iphuze itiye lasesontweni noma isikhathele. Azaze amshaye, uthi wamshayela ukuthi wacela ingane ukuthi abadlale amakhadi ngoba isikhathele ukuphuza itiye, mase kuthi later-ke iphinde iqedele itiye lelo kufanele ukuthi liphuze. Lo mama uthi ingane inemfundiso embi, ifundisa lo omncane wakubo ukuthi bedelela. Angikuphikiwe ukuthi kungenzeka ukuthi le ngane yamdelela lo mama, kodwa ukhululeka kanjani ukuxosha ingane kubo? Yilowo umbuzo ukuthi nangu-ke yena usefikile nabakhe abantwana esibabone bebadala mabevela. Laba akabathole la ekhaya kubo, la eseshade khona, akabafuni endlini yakubo. Nobaba waleli khaya usehambile wamshiya yena ewumuntu omusha kuleli khaya. Likhona yini iqiniso lapho? Ayi, angiliboni iqiniso likhona. Ngiyayibona ngokokubhala phansi, ngiyayibona futhi ngokwe-contract yomshado, kodwa nje ubuntu. Lo mama uyixosha kanjani ingane yentombazane noma ngabe yomfana? Qala nje izwe liyabheda. Okwesibili, uyazi ukuthi lezi ingane kukubo noma ngabe uma wazi okukhona maye khona ihle la ekhona. Mhlampe ngokwesimo-ke sokuphila kube kufanele ukuthi ingane isale nobaba. Lo baba-ke ulenza kanjani iphutha lokuthi mayethola umuntu aseqhubeka naye amfake endlini le ayakhe nomunye, engabe baqala phansi okwabo, mase-ke bayabona ukuthi benze njani yey'ngane. Ngoba ngakutshela ukuthi asewu-4 ama-TV shows engiwabona efika nendaba enje, iy'ngane zisale zingenalo ikhaya ngoba sekufika omunye uthola ukuthi u-stepmother lo ubaba uzoshona, mase kushona ubaba athandane nomunye bavele bahlale endlini bengabe besay'thanda iy'ngane zakuleli khaya. Kule nto-ke umbono wami, ngoba phela angeke manje silobu sicasha ngento yokuthi singabantu sizohloniphana, sizothandana kube njani. Makukhona iy'ngane ezingaphambili noma kuhlukanwa, umama nobaba lo o-afodayo akayakhe indlu yey'ngane mawukuthi bazoqhubeka nempilo. Lena nje eyenzeka la, ngoba kahle kahle lo mama kufanele ngabe uye oqhwage leli khaya, akayakhanga le ndlu okokuqala. Yena ufike ngoba eseshada nalo bhuti, uyasuka ney'ngane lezi ezinye okufanele ukuthi vele mabethandana ngokweqiniso bekwazi ukwamukela iy'ngane zonke, kodwa akwenzeki kanjalo. Yena usefike ney'ngane zakhe bahleli kule ndlu akusiye yabo.
ungeniswe umshado. Nalo mshado futhi uma ulandelwa uyabonakala ukuthi awusilo iqiniso. Lo bhuti ubehalela lama millions azwe ukuthi ayezwa, wangena-ke la emshadweni nalo sisi. Emva kwalokho usesaba ukudivosa ngoba ushuthi uwumuntu olandela ukuthi i-divorce yimbi, noma mhlampe ngokwesonto, noma ngabe yini kakholelwa kuyona. Manje uthi into enzima kuyena ukudivosa. Usekushiyile ikhaya, engabe leli khaya-ke iy'ngane zakhe ziyakwazi ukuhlala-ke zikhululeke. Azikwenzeki lokho ngoba ukhona u-stepmother. U-stepmother yena uhleli nezakhe iy'ngane afika nazo. Likuphi-ke iqiniso lapho? Angiliboni, kodwa ngiyamsola-ke ubhuti lo nabo abazali, ngoba manje lento yokuthi abantwana bakhona kumele o-afodayo ayakhe indlu, futhi le ndlu enze sure ukuthi basegameni ley'ngane, ngoba nje akekho umuntu ongathi indlela impilo eshintsha ngayo, akekho umuntu ongathi uyamthemba. Okungenani yakhe indlu uma abantwana besebancane, kodwa uma kubhalwa phansi kuvela ukuthi indlu ekugcineni izoba eyey'ngane. Ngoba njengamanje akwenza isense ukuthi lo baba akahlali endlini yakhe. Uma engahlali endlini yakhe futhi ney'ngane azihlali khona, kuhlale lo sisi lo nabantwana bakhe. Ngizoyifaka-ke ividiyo ekugcineni nibone lo mama ethetha, ayi kubi. Kodwa futhi uma ngimbheka naye uma ekhuluma ngathi udinga usizo, ngiyazi-ke abanye bazothi, oh nithi udinga usizo ngoba nakhu kuwumuntu wesifazane. Akunjalo, sibuka indlela akhuluma ngayo. Uzotshelwa la, bayamkhombisa ukuthi unephutha, nendlela akhuluma ngayo inephutha, akakuboni konke lokho. Into ayikhulumayo yena ukuthi nje utheni, uthe ufuna babe yifemeli, akanandaba nanendlu. Uma sebebuya okwesibili, usegijime wahamba waya emaphoyiseni ebavimbela lo baba nengane ukuthi bezongena la endlini. Manje sekuzomele ukuthi kuze kuphele 7 days, ngicabanga ukuthi basho njalo, ukuze beqale-ke bekhulume noma kuliwe-ke ngendlela le yokuyisana enkantolo ukuthi kahle kahle ugcina kuyekabani indlu. Mina ngibuka isibindi salo sisi, ngiyayibona le eyomthetho nenkantolo nokusayina, kodwa nje uwumuntu uyenza kanjani into enje? Ngiyayibona mhlampe kabhuti ukuthi nobhuti waba yisigebengu-ke efuna-ke ama-millions akhe. Iy'ngane maze singasahlali kubo, uyibiza ngokuthini leyo nto leyo nje uma yicabange yedwa? Uyibona ukuthi kwayona le mpi ayifunayo yimpi elungile. Okungenani yena ashiye lo mshado azakhele ney'ngane zakhe, ahlale akhululeke. Ukuthi usengaze elwe into angayisebenzelanga, akusiwo phela amandla akhe. Akusiwo amandla akhe. Ilo bhuti no-baby mama wakhe bakhe le ndlu, okusho ukuthi ngokweqiniso le ndlu eyey'ngane zalo bhuti. Mawukuthi-ke ubhuti udecide ukushiya indlu, kodwa kufanele itholwe yingane. Lona usehlaliswa ukuthi ukwazile ukwenza lo mshado wakhe owukukhohlakala, ngoba lo mshado wakhe siyawubona ukuthi ushuthi yena ufike wathanda lo bhuti, wabona ukuthi engayithola le ndlu. Ukuze athole le ndlu waqhamuka nale sitori sa-50 million. Maye kuno-50 million, shuthi lo bhuti wabona ukuthi hayi, sizosihlala kahle sonke, sizodla kamnandi. Ekugcineni usebakhiphile la endlini yabo ngoba nakhe kwazile, waze wabuya namaphoyisa ukuthi akasabafuni eduze kwakhe kuze kube yileso sikhathi. Yini-ke enibona ukuthi mhlampe ingakwazi ukugwema izimo ezifana nalezi, nesifundo-ke, ngoba ngiyazi ukuthi kula masikhuluma siyaye sibe nayo into yokuthi ushada kanjani nomuntu ongamthembi, umuntu uma ucabanga izinto, abantu bayajikelana. Mani buka lama-show lawa abathathana imindeni ilwa, abantu bengasabi ukuthi bona badala, yiy'ngane lezi abalwa nayo. Omunye ufuna ukuthatha ifenisha, uthole ukuthi usisi ushonile, ngapha abakasisi bayeza emzini wakhe sebezothatha yonke into, kodwa uney'ngane. Bethatha imibhede, ade bephila kanjani before. Ngapha kwenzeke esinye isikhathi uthole ukuthi abakubo yisayidi likababa lilwisa iy'ngane, bayabakhipha la bathi indlu kabhuti. Ade bephila kanjani before?
Kade bephila kanjani ngoba phela ngesikhathi bekhona bephila nabo bebephila impilo yabo. Sebeyafika bazokhipha iy'ngane kubo. Iy'ngane lezi gcine seziba wusikhotheni seziba amaphara. Mase ziyamaphara iy'ngane abantu sebeyayijaja kanti yile inkinga isemuva yifemeli okuthe makushona abazali bakhipha iy'ngane bathatha indlu kwaba yeyabo. Into othi uma uyicabanga ingayenzi sense kodwa iyenzeka. Yikho nje ngibuye ngithi kwesinye isikhathi kumele sibuke izinto ngendlela eziyiyona. Sime ekuthenini uthando lunqoba yonke into. Naba bashade ngothando. Lenze njani uthando? Ubhuti ungaphandle, iy'ngane zakhe nazo asenayo indlu and lo stepmother uyambona ukuthi akekho right nje ukuhlala ney'ngane. Noma naye uhlukumezekile kule divorce aphuma kuyo kubukeka kunjalo ngoba nje akekho right uma ekhuluma. Uwumuntu nje ungathi angazi ukomunye umhlaba ngoba uma ekhuluma naye lo upresenter uyibhekela eceleni. Uma ekhuluma nobhuti esho ukuthi nami angiphathekile kahle uthi nje amanga onke lawo. Akasaboni-ke nezinto ezironke. Angiyivale le video because angisazizwa ukuthi ngithini kokunye. Owami umbono ukuthi abantu uma behlukana ababe nayo iplan yey'ngane. Umama akayenze iplan yey'ngane, ubaba akayenze iplan yey'ngane besaphila. Ngoba akekho umuntu ongathi uyomthemba iy'ngane ungasekho. Siyayibona iy'tori ey'ningi, siyabona bebhala abantu ku-social media ukuthi kunzima uma washona, siyazenzela, sizamele kwaze kwaba ukuthi siyafika ema-university. Umndeni nje wasilahla. Abanye balahlwa umndeni qobo. Abanye-ke o-stepfather bayabashintshela, o-stepmother bayashintsha. Bengithi nje uma ingane abazali behlukene abayenze iplan. Zibe khona iy'ndlela zokuthi iy'ngane wenza iplan yazo, ulandele futhi uma kufanele ukuthi ubhale phansi, ukwenze konke nge-order, nemali yokufunda nendlu. Ngoba manje ukuthemba ikusasa ongalazi ukuthi liphetheni kufana nokugembula. Asivaleke le video. Angazi noma niyalibuka yini Uthando Noxolo, kodwa le video niyayazi ngoba ya-trenda ku-social media. Ngibonga isikhathi sakho, ngiyaxolisa futhi ngokukumoshela isikhathi. Bye. You're interviewing more than anything. Imagine you have your mother like me. Your mother and okay. I don't need to go. Mahoy no guy. I think. Okay, Mahoy. Oh, la fille city. How badly? So we think mother guy win. We think mother guy ill. Level na in. Side defining how way. Una let's side anywhere and okay well. I don't care about other people's feelings. I care about my kids and then that's my feelings. Okay. I care about my kids and me, my feelings. Because that's my way. Okay. I see when you used to be. Let's guy at that